Satsho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Abakwandengezi bamise yonke into kule ndawo. Bakhala ngenketho abakhona kolwezindlu. Kanti abokufika bacela uzwelo kwi-March and March. Nina bakampombosho umnyama siyakhuleka kwindaba zethu ze1KZN TV. Abemboni ezokuthutha ngamatekisi kusosation kwaNdengezi nezwelo ubomvu Taxi Association bakumisense ukusebenza kwamatekisi bekhala ngokuthathwa kwamatekisi abo angaphezulu kwama-20 ngamaphoyisa esona ngokungabi ke neimvume zokusebenza. Uzibuse Ncamo ngohlalo lwasosation uthi ke bafuna ke impendulo ngodaba lwemvume zokusebenza. Usalent Dengwane umphakathi wakwaNdengezi abanikazi bamatekisi ngaphansi kwasosation kwaNdengezi noma Zwelibomvu bekumisense ukusebenza kwawo bekhala ngokushaqwa kwenqwaba yezimoto zabo amaphoyisa. Izolo sibe nenkinga kwaboshwa imoto zethu ezu31 ezithathiwa amaphoyisa. Ngoba inkinga ebikhona bekunenkinga yo7 seater abasebenza ngaphandle kwamapermit. Bethutha abantu ekufanele ngabe basetshenzwa yimoto zethu. Ekugcineni ke sebebopha zonke imoto zethu. Wana ama-permit thina sinawo, sineziliphu ama-permit ethu awabuli from last year. Silinda ama-permit until manje njengoba bona sebezoqoqa imoto zethu. Le chaos yonke esemgwaqeni njengamanje o-driver bathi ngeke kuze kusetshenzwe imoto zivalele. Kusiphazamisa kakhulu one ngoba sinezimoto ezikhokhayo njengoba zithathiwe asikwazi ukuyikhokhela. 2 umphakathi esuseyivisayo ingane zile esikoleni akukwazi ukwenzeka lutho nje akumove lutho. Yingakho ke sekuze kwafika kulesigaba. Amaphoyisa abenkanise kule ndawo ngenhloso yokuqapha isimo njengoba nomphakathi uvuka umbhejazane wabhikisha ekseni. Laba bathi ngamampunge ukuthi kabafuna ukusebenzisana nabezimoto ezikhokhelwa ngebanga ezilihambile kanti banxusa uhulumeni ukubangenelele. Asiwaboni wona eboshwe futhi siyazi ukuthi wona asebenza ngokurequesta. So far indlela asebenza ngayo sesebenza njengamatekisi awaphumi nomuntu oyedwa ababili abathathu aphume egcwele. So lokho sekukhombisa ukuthi it's not about i-request so ukuthi bayasetshenzwa ngoba phela uhulumeni waba authorize. Siyacela ukuthi ayicacise imigomo ka-e-hailing ukuthi isebenza kanjani noma ke kungekona thina okuyingqangi njengamanje ukuthi sibeke la sikhona. Thina sinayo inkinga yawo mesebenza ngale ndlela uhulumeni awalegalize ngayo asinayo inkinga ukuthi asebenzisane nabo. Kodwa esingakucela nje ukuthi uma abaphathi babo bakhulume nabo ukuthi abangalayishiswa kwamatekisi balayisha abantu abawu7 abawu5 yabo ngoba lokho kube sekusho ukuthi akuseyona i-request so ukuthi nabo sebeya operator njenganamatekisi. Abemnyango wezokuthutha esifundazweni basigxekile isenzwe senkampani nogada abaphazamise umshayeli we-e-hailing. Ukhona uxoxisana nomeya waseThekwini njengoba ke amaphoyisa eDurban Metropolis ashaqe ezinye imoto khona lapho kwaNdengezi kutholakala ukuthi kukhona incwadi engaphelele kodwa ke udaba lolu olusingathiwe ngokukhulu ubunono uqinisekisa ukuthi kunozinzo kanti ke uyakuveza ungqongqosho ukuthi ke ama security companies akufanele ukuthi enze lezi zinto ezenziwe yilama security la amathathu ukumisa imoto bayiseshe kanti ke njengoba ke amaphoyisa aseqala uphenyo fanele ne regulatory authority yama security isondele kulolu daba kubheke ukuthi lezi ibhamu yabandakanyeka yini kwezinye igameko udaba futhi lolu oluphenywa amaphoyisa njengoba ke bezovela enkantolo ngomsombuluko. Izinhlaka ezithintekayo kulindeleke ukuba zibambe umhlangano ophuthumayo ukuxazulula lolu daba. iZN TV kube kuntomkhona Mvubo eThekwini. Umphakathi wase-Phase 3 nakuWard 17 ngaphansi kamasipala kuMsunduzi uvuka kendlobane wavala umgwaqo ngamathaya avuthayo usola ke ikhansela la kule ndawo ngokudayisa izindlu kubantu ongebona bakule wadi. Lo mphakathi uthi kwadilizwa izindlu kuze kwakhiwe kuyitezi basibhalisela kodwa manje sakuqhamuka abantu abangaziwa bazongena kule zindlu. Umphakathi wase-Phase 3 kuWard 17 ngaphansi kamasipala uMsunduzi uvuka umbhejazane wavala umgwaqo ngamathaya avuthayo usola ikhansela lendawo ngokudayisa izindlu kubantu ongebona abakule wadi. Lo mphakathi
uthi lezindlu zesitezi wasithola emva kokuba kudilizwe izindlu sawo ezindala. Wasabuza kuqala kuzokwakhiwa lezi zitezi ukuthi okay fine njengoba nithi nizokwakha lezi zitezi siqhamuka nga2 lesi sesibili isitezi siallocateelwe bani wathi ukhansela lesi sitezi asiallocateelwe umuntu kuzothathwa labantu bakhona la ephase 3 ngoba idevelopment yase phase 3 bathi ukuthi development izokwenza lokho kwashintsha lokho zakhiwe itezi mase zakhiwe itezi abantu bangeniswe ebusuku bahandovelwa okhiye ebusuku sivuke ekseni sekunabantu mawuthi uyambuza umuntu hawo uqhamukapi mfethu ngiqhamuka kongaphezulu ngiqhamukapi ngithengile bayasho bona ngomlomo sithengile. Esinye isenzo esithukuthelise umphakathi ukhishwa kwezimpahla zikamufi obefihlwa ngempela sonto zilahlelwe ngaphandle nokusokolala ukuthi kwenziwe ikhansela ngoba lifuna ukufaka omunye umuntu okusolakala ukuthi uyithengile indlu ngemali elinganiselwa ku10,000 wamarandi. Unkosikazi kamufi uqinisekisile lesigameko. Uqoko nomlo wesibili lifika lahamba nabantu abaphethe ibhamu. Abaphethe ibhamu abanye bangena endlini ngaphakathi abanye banyuka baya phezulu esitezi. Bayefika esitezi bathatha zonke impahla bayilahla ngewindi. Omantrasi bayikhipha ngewindi. Uma ngimbuza ukuthi lento yenza wenzela na baba la ekhaya shonile. Uthi yena ubengazi. Uqamba manga. Yonke lento ayenza uyenza ngenhloso. Elinye lamalungu omphakathi lithi sashaqekile ngesenzo sikakhansela. Bona bokuqala bafika ama-Friday ama-Friday nganawo 195 noma 194 yini. Secondly ikhansela sahlala endlini zodaka kwaba ne-development yezindlu zawawa walls zaba namawawa walls emva kwalokho kwakhiwa ilento ikhansela zangele isitshele ukuthi selihlalisa abantu kwakhiwe itezi u36 room lo 36 room uwona ikhansela seludayisile abantu basitshela bathi bathenga 10,000 20,000. Ikhansela lendawo uSipho Ndlovu lisiphendulele laveza ukuthi ngamampunge futhi alikaze dayise kodwa lasola inhlese zepolitiki njengoba kubhekwe okhethweni layo endlini ukuthi bona yini kulso le ekhulumisana nento yokuthi ayizange bekhona i-consultation kungamampunge nje ngicabanga ukuthi nayo because angifuni ukuthi kube ngathi ngiyazidefenda. Yes, kungakhona umuntu ozoqhamuka nje ne-proof ethi nawu 10,000 ngamnika ukhansela nayi transaction or nayi i-conversation esasikhuluma ngayo naye ukuthi uyangidayisela lo mxhaso. Umphakathi ubuphinda usole kakhulu ikhansela ngokusabisa ngesibhamu. Izindabeni ze1 KZN TV bikuthi abantu maphumulo ephase 3 eMbali. Abantu bokufika kulela abavela emazweni angaphandle banxusa inhlangano iMarch and March ukuba ke bazwele kakhulukazi laba banamaphepha ukuba kuleli njengoba kusondela kusuku lomnqamula juqu lokuba ke babuyele ke emazweni abo. Lokhu kudalelwe nguPrincess Ajeyo ngomunye wabasenesikhathi esingamaviki nje amabili beqinqe ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezasekhaya edolobheni laseThekwini. Bathi bahlalelo valweni abokufika kuleli njengoba ziyazishoshela izinsuku zomnqamula juqu ukuba balifulathele elakuleli laba bathi ke bakhona sebeqalile ukubuyela emakhaya kepha abanye kabanayo inkece eyanele. As you can see, there are some Ghanaians that their government has taken them away, but lawa baningi lama refugees. And to be a refugee in a country is just not like you just book up and you go. So the UN has to come and do their job with the refugees and give them a shelter and awolala until every chaos yonke into ihamba ibe right. Ngoba mhla 30 wonke umuntu sonke siyasaba sazi ukuthi sizokwenza njani mhla 30 noma yini izoyenzeka la mhla 30. Some people have gone, but the others that are here that they don't have any income or nothing. I might also like to add to the March and March that we are pleading with them. We know that we are in their country and ngeke uphikisana nomuntu wala ngoba vele wala. So into sizosho ukuthi siyabacela even if there's anything they should take their time. And as they said
both legal and illegal. Please, our whole life has been here like me. I grew up here. My whole life is here. So it's not easy for us. At least if the illegal wants to go, it's okay. Abalwa nabokufika kuleli abangena amaphepha banqume umhlazi ngama-30 wephezulu ukuba ke ushaye sebeliflathele elakuleli. Laba baqhinqa ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezasekhaya ngemuva kokuqhinqa emaphoyiseni bekhala ngokungaphephi. Ever since umeya washiya lana sihlele nje la silinde ukwazi ukuthi into ezolandela ezoba into enjani because sacela umeya wasitshela ukuthi azothola le ndawo ezohlala kuyona noma le ndlela azosivele ngayo. So sinathi silindele lokho njengalokho ihlele lana salindele ukuthi ashaya lento izoba kanjani yabona. And nalento ukuthi mhla ka-3 uyasondela vele ngempela uyasondela and ngokusaba kwethu siyasaba vele because asazi ukuthi izoba kanjani yabona. Asazi ukuthi mhlawumbe labantu bazosifica lana baxoshelana noma kuzoba njani asazi kodwa lokho okusaba nje kukhona phakathi kwethu and kulabanye abantu ukuthi bazophindela emuva njengamanje asikakatholi kwalabantu abalala lana lahlala nabo la ayekho omunye wabo wavela waphuma ukuthi ngiready mina ukubuyela ekubo ukuthi babule emakubo. So ayekho omunye and angazi ukuthi bazokwazi yena. Laba ke banxusa usizo kwinhlangano yezizwe neyamalungelo abantu. Sizoyapi, what's the next step? We've not heard of anything from anyone. We're pleading with the UN and the human rights to please come to our aid. There are kids here, there are pregnant ladies here. It's just not safe. People are sick here, even not feeling well, as you can see. There are so many people that are getting sick because of sleeping outside on the streets. They should come to our aid, please. Ezindabeni ze-1 KZN TV, kubika uNtombi khona Mvubu eThekwini. Asithi ishelele idolo nenabesilo siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Abakwandengezi bamise yonke into kule ndawo. Bakhala ngenketho abakhona kolwezindlu. Kanti abokufika bacela uzwelo kwiMarch and March. Umnyango wezokubuswa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uhlanganyele ke namakhosi kanjalo ke nabaphathi bebabanango Game Reserve uzoxoxisana ngeindaba ke ithinta umhlaba ikakhulukazi ke ingxenye ke ithinta lesisiqiwi. Lokhu kuza ke emva kuba ke lesisiqiwi sihlangabezana ke nezinkinga zokuthathwa komhlaba ngaphandle kokulandela umthetho. Kuvunyelane ngazwi linye babanango lokuvulela laba banezikhalazo ithuba ukuze belethe izikhalazo zabo. Inkosi uBhekizitha Zulu uthi abanezikhalazo kabavinjelwe kuba bebike uma kukhona abangakuboni. Savumelana ngokuthi asiphinde siubize umhlangano kuze laba abakhalayo beze bezobeka ukukhala kwabo bangavinjwa ngokuthi bayesaba. Cha, bazobeka nje ukuthi kuhamba kanjani kubo empilweni nabantu ababalandelayo. Singajabula nje ukuthi ke laba ababekhona behamba phambili kulomhlangano bakwazi ukuqhamuka babizeke ngoba nami wangibikela ustation commander ukuthi khona umhlangano usendaweni yami. Usihlalo kunguyena mtshali imali walendawo uthi baningi kakhulu abantu abaqashiwe kule ndawo. Well, we don't understand the problem. That's the problem, right? Because we have done a lot of good things here. We employ 253 people. We pay 33 million rands a year in salaries. The trusts so far got 24 million in rent. And I think that is very important. We built a first-class, world-class game reserve here. Uqhube ngokuthi nakuba kunjalo ikhona ingcosana ezama ukudicilela le ndawo phansi. But you always have people, I think in every community, in every life, you have people who are disgruntled for one reason or another. And they use this game reserve as a whipping boy. All the problems, it is because of the game reserve. It is because of the game reserve. And that is not true. That was very interesting. One lady here today said, hey, look at the time before 2017 and after 2017. How pleasantly my life has changed since the community got income. There was no income before. Kanti ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngezokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uthula Sizwe Buthelezi uthi kuzoba khona ikomiti elizohola umnyango ukuze libhekelele izinhlelo zalendawo.
kukhona izikhalazo ezikhona ikakhulukazi kubafuyi ababona sebencishiselwe indawo. Sivulile ke iminyango yethu kwakhiwa ikomiti elizoqhutshwa uCocta elizohlanganisa bonke abathintekayo, abafuyi, amakhosi, ama-community trust, abanikazi besiqiwi, ukuze zonke inhlelo ezenzekayo kungabibikho lapho okulimala khona imfuyo yabantu. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV eBabanango. Abadayisela abantwana ukudla ezikoleni basola kwisitolo iPhoenix Cash and Care eMpangeni enyakatho KwaZulu-Natal ngokudayisa ukudla okunobuthi. Laba abadayisa ke Sikhawini enyakatho yesifundazwe bathi bakhathazekile ngomsebenzi wabo osunyundeleka ngesenzo salapha abathenga khona ngemuva kokuthenga kumbila okwenza kupopcorn bathola ukuthi phakathi unamaphilisi angaziwa. Abadayisela abantwana ukudla ezikoleni basola isitolo Phoenix Cash and Care eMpangeni ngokudayisa ukudla okunobuthi. Laba bathi bakhathazekile ngomsebenzi wabo lokuza ngemuva kuba bathenge impahla ePhoenix eMpangeni etholakala namaphilisi angaziwa. Muva nje Sikhawini sekunesigameko ezimbili lapho kushone khona abantwana abancane ababili ngemuva kokudla ufohla bawuthenga esitolo sabokufika okusola ukuthi ubunobuthi. Umthokozi Sibiyela uziphilisa ngokudayisa uthi kuleli sonto uthenga impahla ehlukene yokudayisa ePhoenix ngesikhathi enye yayo itholakala namaphilisi angaziwa. Unquza uhulumeni ubaqalise ukuphenyo. Izinto esithengile bekukhona no popcorn. Upopcorn ubungama 2 kg wona u8 kwipack. Then ngomsombuluko ntambama uma sibuye ePhoenix sasebenza upopcorn o3 aba 2 kg o3. Lo msebenzi bekufuna ukuvuke uyodayiswa ngolwesibili. Ngolwesibili ke sesiprepare umsebenzi ngolwesibili sesiprepare umsebenzi wokudayisa ngolwesithathu sesithola upopcorn unalama drugs nabaphilisi. Labadayisi bathi bakhathazekile ukunyundela komsebenzi wabo abaziphilisa ngawo ngesenzo salapho abathenga khona. Kuyangihlukumeza lokho ngoba egcineni bengeke kusasho ukuthiwa iPhoenix bekuzoza kuzobulawa mina ukuthi umama odayisayo. Yimi engidayisa kakhulu popcorn kulesa sikole. Njengoba kuke kwamiswa nje ama chips naqala kwasala mina ngoba bengidayisa upopcorn ngizenzela. Kuyangihlukumeza ngempela. Angifuni nje ukuqamba mama. Besingathanda ukuthi uhulumeni ungelelele ePhoenix, uPhoenix ube khona njengabadayisi into osinika yona. Ngoba kulamba abantu abethu. Bayalamba abantu abethu. Ayikho imisebenzi asiyithola imisebenzi. Kodwa uPhoenix kunalokho uyasicindezela. Awukwazi ukuhlala nathi phansi. Khona manje umeya kaMasipala uMhlathi uZixwane Ngwezi uhambela umndeni wakwaShabalala kwaGundani eSu lapho kudlule emhlabeni umntwana oneminyaka emibili odla ufohlo nobuthi awuthenga esitolo sabokufika. Siyakhona ke noSomlomo namakhansela ukuyohlanganisa amehlo nomndeni ngesizwe okunye okuningi ngoba ngeke sikholelwe izinto ezisho ku Facebook. Uma kuukuthi zi correct we appreciate that kodwa futhi umndeni uswazisiwe for sure ngalesi sikhathi samanje ukuthi postmortem odokotela batholeni okungenzeka ukuthi kube umbangela ukubula ukuthi ingane ishona. iPhoenix Cash and Care eMpangeni ngesikhathi ithintwa iyazihlangula kulolu daba kepha iqinisekisile ukuthi isiqalise kuphenyo. Lokhu liqhubeka njalo ngokunyuka izinga labantu bakulela bangasebenzi kulandela izibalo zakamuva ekhombisa ukuthi kwenyuka ngo-32.7% kanti isifundazwe saKwaZulu-Natal khona isibalo sabantu abangasebenzi senyuka ngo-31.2%. Iziko lendaba exoxisana namalungu omphakathi kulesifundazwe ukuzwa ukuthi ke yini engaba yikhambi kulokhu. Ezinye izinto engafanele sibuke kuzona even ukuya ema-tertiary ema-varsity mhlambe fanele sikhethe futhi even ama-qualifications esiwenzayo. Ngeke ngahlala nje nabanye abangani bami sixoxa sikhuluma indaba ama-qualifications omunye kaForest washo ukuthi efunde seklasini ngalesa sikhathi mhlambe babe u3 bengabe babe u4 abantu ababenza that qualification abibala lethu elinsundu. So mhlambe ezinye izinto lezi kufanele sikwazi ukuthi siyibukisise ukuthi
senza mapha ama qualifications sibuke ukuthi kuyaqasheka yini. Okunye ke mhlambe fanele sikubukisise ukuthi singalindi ugovernment, singalindi inkampani ukuze iqashe. Mhlambe kwawena ungaphinde futhi uzibuke ukuthi yiliphi talent enginalo, yini engingakwazi ukuthi ngizisize ngayo. Ngenhlanhla siphile esikhathini manje se-AI, sinento eziningi okwazi ukuthi uzi-equip ubone ukuthi mhlawumbe ungasizakala kanjani ukuqala amabhizinisi. Akulula kodwa kuyenzeka. Ugovernment wethu ngasho ukuthi usicekelela phansi kakhulu ngoba uyaye uthi amathuba evela kodwa uthola ukuthi agcine wela ezandleni ezirong ekungabona abantu bala eMzansi, abantu bokufika, okuyinto eletha umthelela omumbi kakhulu ngoba gcina kulamba abantu engamele kuthiwe bayalamba. So uma ngaphane bengalungisa lapho ngoba uthola kuphuma namathenda benza ukukhwabanisa, uthola ukuthi abantu bendawo abaqasheki, ithenda liphume ngakini kodwa so uthi uyabona futhi sekusebenza abantu abangaziwe endaweni, awazi noma baqashana ko WhatsApp noma baqashana kuphi, kodwa manje ubona nje kugcwele nalo msebenzi wenziwe ube umsebenzi ongaqediwe, kwakhiwa umgwaqo uthatha 3 years awuna feedback engaphani ukuthiwa kubuyele ebantwini ukuzoshiya ukuthi cha kuhamba kanje. Mina ngicabanga ukuthi umsuka wendaba ye-unemployment kusuka kwi-education system yethu. Ngicabanga ukuthi i-education system yethu yalimala kakhulu uma ngabe kususwa izifundo zamakhono ezikolweni. Ezikoleni bekukhona izifundo zo-woodwork, kukhona o-sewing, kukhona o-home economics, la kufundiswa khona indaba zokupheka nokubhaka. Zonke lezi zinto kwakwama-skills. So abantu babethi mangabe bephuma esikoleni baphume sebenaleso skill leso ukuthi bakwazi ukuthi bazimele benze izinto bona bazimele without relying ukuthi bazoqashwa. So ngicabanga ukuthi kufanele sibuyele lapho ukuze sikwazi ukuthi sigweme i-unemployment ukuthi ingalokhu ikhula kakhulu, ngoba if siqhubeka ngalendlela esiqhubeka ngayo with ukuyofunda, ngoba sesibonile ukuthi ukuyofunda akusizi kangako. Abantu bahleli, ziningi izingane zihleli zinama degrees, zinawo wonke ama qualifications abangaba nawo kodwa still imisebenzi abayitholi. Njengoba nje uhulumeni wethu kwenzeka into enzekayo ezweni, njengobona nje manje kubhizi khona into umashumashi, kwenzeka yonke lezi zinto lezo. So imisebenzi eminingi idliwa yibona labantu bangaphandle. Unothola ukuthi njengoba dash umfowethu lazi kunophuma amathenda ebantwini ababi bayaqashwa base-South Africa kuzothathwa abantu bangaphandle because bakholelwa ekutheni abantu bangaphandle baneskill banani. Ekugcineni sekulamba abantu, kulamba ama-South Africans. Asiphinde sithi ishelele etorweni nabesilo siyabuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo ke izona ehamba phambili namuhla. Abakwandengezi bamise yonke into kule ndawo. Bakhala ngenketho abakhona kolwezindlu. Kanti abokufika bacela uzwelo kwimarch and march. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-16.32 kuyidola laseMelika libe ngu-21.92 kupondo waseBrithani libe ngu-18.96 uma liqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ngu-$4,443.65 ounce bese kuthi intengo yoil ongahluziwe yona ibe ngu-$95.03 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi uMamelodi Sundowns uMiguel Cardoso ukholelwe ekutheni iqembu lakhe belingazuza okukhulu kunalokho elikuzuzile ngesizini ka-2025-2026 nakuba ke ligcine liqedeke ishobolo leminyaka engama-20 lingayinqobi i-CAF Champions League. Ama-Brazilians abengompetha ke base-Afrika okwesibili enqoba ke i-AS FAR Rabat yase-Morocco emasontweni ke adlule. Nokho kuyehlulekile ukunqoba izicoco zasekhaya njengoba ilahlekelwe iBetway Premiership ethathwe i-Orlando Pirates yahluleka ukuthatha enye izinkomishi zomkhumula jersey okuyi-MTN 8 Carling Knockout ne-Nedbank Cup ebheka ke emuva kuCardoso uvumile ukuthi iqembu lakhe belingenza kangcono futhi kulindele ukuthi ke likhuphule izinga ngesizini ezayo. Ake sibheke isimo sezulu esikalindeleka.
Nina benyathe emnyama kaNdaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubo amamponda isambu kehlela zingake besiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile